phone. I'm calling Frank. Come on. Ngiyafika njani? Ngiyafika now. Police sazoqala lo. Mba police. Ish. Okay. Oh no, kodwa lokho. Thank you. I'm speechless. Kodwa angimazi ukuthi speechless maybe kukhuluma English. Okay. Angazi ukuthi ngiqale kodwa ayikho into engizoyenza ukuthi ngikhulume ngaphandle. Esikhokho sami ngiyazi dawo isikhokho sami. Sesiba mangani for like semester ledlule nale. Yakwazi lokho and you know ukuthi something uyazi ukuthi vele I'm a lesbian. And nami ngiyazi ukuthi you're a straight person. So bengingikwazi ukuyibamba ngale ndlela engizwa khona indlela engizwa ngayo asizochaza kodwa since besazana nawe ngibona ukuthi into right ukuzokhabarela nje we find my battles a bit imnandi, we do things together, we go out together, so from then ngase develop my feelings for you. So ngoba ngikulethela kind of crush yona ndlela ebengifundisa ngayo ukuthi ngithanda nani because if ngitshela sisoyifuku sawusihambe ngombona sengabantu njalo noma unhleba ngazi ngiyazi ukuthi ngikwenze kodwa ngisaba ngifuna ukusho nje all in all sengigoqela ukuthi ngiyathanda ngiyafisa ukuthi into yami nawe siyenze ibe official like yazi ukuthi okay mina nawe si-couple sithandane ngiyakuhlonipha I'm sure nawe uyangihlonipha so isinqumo sakho futhi nje sihlonipha even if it's a yes even if it's a no umngani bethu ngekuzeziphele so ilokho engikwenza ukuthi ngibhalele campus crush ngikulethe la ngitshengisa it's just that bra I'm sure ngempela ngithukile okay babefika okay ubona into okay ngibonile ukuthi obviously campus crush but as for mina angicabanganga ukuthi ngaba not that khona umuntu ebengisiphethile ukuthi ngasuke kube cha benga-expectile ngoba but I didn't think ukuthi kuzoba wena angicabanganga at all ngishock so okamanje eish no man wena uthi ufuna into yethu okay uthi ufuna into yethu yenziwe official so angazi that kunezi answer on camera or off camera but ngizokile bra ndoba wazi okay yazi abantu abaningi bazomangala ubona lento siyathusa nami ngithusa ukuthi we've been friends ever since baqala unyaka so sazwana nje sabantu so ukuthi okay ngiyakwazi ukuthi wena ngiyesbe and on the other hand mina straight so ukuthi wena ulethe mina la bengacanga ukuthi lokho ngenzeka ngiyakwazi ukuthi abantu abazana kodwa ayi ukuthi bungazi ube nama feelings for me lokho kuyangithusa but kuhlala nawe ngasho ukuthi okay ngibonile ukuthi umuntu oright umuntu onenhliziyo enhle umuntu othi my relationship abe committed to a partner wakhe I'm sure you from time so so since nami wazi ukuthi ngise kwi relationship angazi ngibe na something ongathi mhlambe isolid nama relationship sami wonke bebheda nami there's a point in time la ngiyacanga khona ukuthi maybe if ngishintsha ngiye kuba straight mhlambe ngithanda nomuntu esiyisame gender naye maybe izinto zingangihambela kangcono compared to manje ke kanje so
So if ufuna sizame lento then okay, give it a try. Awulayo. Nangiyazi phela as for wena ungacabanga kanjalo, but since it is straight kodwa as for me I wouldn't mind, like really I wouldn't Is that a yes? yeah, you can say that's a yes. Guys, because abantu abaningi bazomangala but into umuntu ngaphakathi na ufisa ukuthi ubone ukuthi izothena utha kanjani sometimes uneyenze ubone ko ukuthi cha yakho benza mase bese futhi ubonza hayi leta idale so you can just Try it. Wow. Yo, just don't even know what to say. no, what you've been giving me hints ebekade nginokubona but Yeah, I tried big time to show you how much I love and care about you, even though when you took it in a kind of a friend way, but it was a relationship way. So yeah, first semester when abang in this way was okay since abangani, but then this semester the post lizon about how much you love and care about me. Kube khona lokho but young now at that time. You know, ngeke uzofika to a point that I was you shaking shoulders. I'm so happy. I don't even know what to say. Okay. Maybe I should speak. We have this cocoa now. I'm not going to cocoa. Oh, now I'm now. They're all changed together. No. Okay, so can I call you babe? So I don't know what to say. Can I? Yes, you can. Okay, since I came, since Amanda has been around campus, it's been an hour. Okay, we've been friends now, section 2. Since we're not business symbol, we are here. So I don't know if we're gonna try it or see it. What do you think? Just to show you to be happy, relationship totally, spiritually, everything. As in here? Yeah. Now. Yeah. So, oh gosh. Yeah. Oh, sorry. Okay, can you sit down? Oh, Lord. First, I'm gonna start with this. Come on, bro. Relax, come on. And then the baby kids for it.